Ongomunye abasebenzi benkampani enkulukazi yamabhasi athutha umphakathi Wase-Ikhwezi, umfundisi ke Sipho Umkhuleko, uthi balahlekelwe ngabasebenzi abaningi kulonyaka kuyigameko zokudutshula bulawa abashayeli, ngakho babone kungcono ukubamba kumkhuleko bakhumbule laba abadluleke emhlabeni kulezi igameko. Uthi ke basafisa ke kunqandeke igameko zokulinyazwa kwabasebenzi kanjalo nokuhlaselwa kwabagibeli kuyizigameko ezenzeke kulonyaka kule nkampani. Umfundisi uSipho Umkhuleko ngomunye wabasebenzi benkampani enkulukazi yamabhasi athutha umphakathi Wase-Ikhwezi uthi izigameko zokudutshula kubulawa abashayeli bamabhasi kube kubi kakhulu, ngakho babamba umkhuleko unxusa uJehova ngenelele kule nkinga ababhekene nayo. Sibone sidutshulelwa abasebenzi ngendlela eyisimangaliso, silahlekelwa abasebenzi ababili. Kuqale umuntu wesifazane wadutshulwa esemsebenzini, kwalandela omunye wesilisa naye wadutshulwa esemsebenzini. Kwaphinda futhi kwazokwehla ingozi angakazi iziyehle kule company. Selokhu kwenzeka izinto, kuginqika ibhasi ishayiswa itruck, kwahamba abagibeli ababili ngesikhathi esisodwa. Sisabheke lokho sabona omunye wegebenga ngisho njalo edubula umuntu wesifazane obezogibela ebhasini. Wamdubula wayowela phakathi ebhasini, ngenhlahla kaNkulunkulu wangahamba emhlabeni ngokufikelwa na umshayeli esithatha ibhasi ebaleka naye. Izona idubedube lezi ezibe ezimbi kakhulu nezisiphoqile ukuthi sitshela abaphathi ukuthi noma bekuthiwa kunjani abavume sikwazi ukubuyela kubaba uNkulunkulu. Uphinde waveza ukuthi lo mkhuleko bawubamba minyaka yonke kanti banethemba lokuthi inkulu indimo oyidlalayo. Sifamisile yebo ngokujwayelekile ukuthi sibe nenkonzo yokuvalwa konyaka, sibonga uNkulunkulu ngomsebenzi wakhe mayisuke sigcinile, senza umsebenzi obucayi wokushayela amabhasi ngaphezulu kwazo zonke idubedube ziba khona. Ulakhi Nxuma lobhekelela abasebenzi kule nkampani uthi ulithokozele leli thuba lokubamba umkhuleko ngoba kuningi asebedlule kukho kulonyaka, ngakho uyafisa abaphephe ngesikhathi samaholide kaKhisimusi. Sike banezigameko nje cishe bethathu, kodwa sithi asikuthatheke simnxusa uNkulunkulu ukuthi alekelele kulabo abashayeli bethu abalimalayo, akwazi nokusilekelela futhi ukuthi betholakala abantu ababalimazayo nabagibeli bethu beqhubeke besithembe ukuthi ke namabhasi ethu beqhubeka bathembe, sokhulekela namabhasi ethu ukuthi amadimoni angadlaleli kuwona ngoba athwala abantu abahlukene. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uZamando Sicele eSerichas Bay. Ake sithi shelele ezitolo siyabuya mbukeli.